Uzizwe njani kodwa? Hayi cha baba, ngizizwa ngikulungele usuku namhlanje. Siyaziqhenya kakhulu ngawe ndodana. Abaningi abafana abathi mabekhethelwe lesi sikhundla bese begcotshwa umkhulu loqobo lwakhe. Impela baba yazi impumelelo esimangaliso kakhulu. Kanti ke ndodana kufanele wazi ukuthi ufunga ngeqiniso ngoba umthembu usuke khona. Kufanele uhlale wazi ukuthi ngaso sonke isikhathi umvelase akawafuna manga. Ufuna iqiniso lo. Hayi. Ngiyakuzwa baba. Mfana wami ulungile. Yazi unenhlanhla kabuwena. Yokuthi ususele nje abantu abanonya nabanosathana nje abafuna ukuphazamisa endleleni yakho ekukhethelwe yona.